Ngiyabonga mfundisi Mavuso inkosi izibusise. Amen. In the Benkulu. Oh, ingcwele. Amen. Ngiyaphinda ngiyanibingelela abantwana benkosi. Amen. Oh, ingcwele. Amen. Mfundisi obephethe inkonzo ekseni. Ukhulume konke. Awukho kusalile mina sengiyalevela nje la ekhuluma khona. Oh, ingcwele. Amen. Nina maNazaretha. Angazi noma nibone ngayibonji nibalekile futhi nibakhulu. Nibalwa namabandla amakhulu emhlabeni. Hayi South Africa emhlabeni jikelele. Oh, ingcwele. Kodwa ngeke ngibuye sengidideka ukuthi sekwenze njani kunina. Ngoba ngiyanifaka endleleni niyaphuma, ngiyanifaka endleleni niyaphuma. Hambe nenza yonke into le eyenza ukuthi igama libandla likhuduleleke phansi. Leli bandla ngeke ulikhudule phansi igama lakhona. Umnikazi walo walisungula wathi iyophela yonke into esemhlabeni kodwa uNazaretha uyosala. Amen. Oh, ingcwele. Amen. Akho ukuhlakanipha la. Mawuthi uhlaniphela abani? Indlela zimbili. Ukuyena umuntu uyikhethela ukuthi ukhetha yipi. Ukuhlala ekhaya noma uze esontweni. Mawuze esontweni uzofica mina. Ngcono ke ungezi uma ngabe mawungibuka ukuthi phalaza. Amen. Mina ngihlonishwa ababishop abakhulu kabi. Umhlaba wonke jikelele. Ngelinye ilanga samenywa la. Simenya eBloemfontein yonikwa ngogqokiswa iziqu zokungihlonipha. Sahamba ke saya khona eBloemfontein sasihamba nabo. Singakafiki eBloemfontein akuzange bube khona ubumnandi baba khona ubumnandi basekufike thina. Amen. Oh, ingcwele. Amen. Safika abantu behleli ngaphandle. Evaliwe amasango lapha. Kodwa wathi mase kufike zethu imoto wavulwa amasango wathi wasingene ngaphakathi. Amen. Oh, ingcwele. Amen. Awubizwe wonke amabandla asungulwa abantu abamnyama. Babe khona bayisebefikile. Behleli ngaphandle kwalelo holo lelo esasimenyelwe kulona. Yepha kwanede kwafika thina kwasekuvulwa amasango wathi wayingene ezithi imoto zangena. Mase ngaphakathi wathi usafunelwa nendlu esizohlala kuyona njengamaNazaretha. Amen. Oh,
babuya bonke ke abaholi bamamandla bezobuka mina ngiyabukeka phela kwaba ngithandayo wena ungayikhathazi ngami kepha mina ngoyikhathaza ngako ngoba ngibeki ukuthi ngifake endleleni ngoba umuntu uyaphuma endleleni njengoba nethi ngubaba awukwazi ukuhlala phudlo loyidlo ingane ngamhloniphiwisi wayelithi izwi ayibulawe awuyubulawa ke ukuthi uthathwe ufakwe emgodini ubulawa la ekhaya isiqalekiso uyoba umhamboma uyoba into abantu abafunda ngayo ukuthi bemkhomba ngeyithupha bethi uyambona nje wayemkhulu ebandleni umbone esendlini mina angifuni ukudelelwa ngoba nami ngideleli umuntu ngiyabona into ethiwa oshembe anoyiphatha nize ningayideleli makufisa kumdelela ohamba uhlala kini ngoba la ukhona usendaweni kaShembe amen bawufuna uShembe azakukhumbule insuku zogcina uthatha umNazaretha noma uthathe ingubo yakho yokukholwa uyithathe usuqakekile ucikekile uyigaxe emgibeni mawona uyifake wardrobe uhambe uphuthwala ngoba uthi umkhulile akuyenzeka umuntu adakwe ngaphuzile edakwa utshwala besono njengalabo ababhala zonke izinto badakiwe kodwa bayiboni badakiwe uyabona mina noma ngahamba emhlabeni kodwa imisebenzi engiyenzile phakathi kwaleli bandla yosala ikhulunywa amen amen mina ngazi ukuthi umuntu umthetho ushaya kubo noma kwakhe hayi emzini lana umthetho omunye la kuleli bandla ula esitabelelweni awukho omunye umuntu la kuneyingoma zokujabula kuneyihlabelelo zosizi kuneyihlabelelo zokubonga ukuthi uNkulunkulu wasakhela leli bandla lesi sihlabelelo sincane sidlula ngisho iBhayibheli aliluthi iBhayibheli lesihlabelelo sababamkhulu sase sifika kule wamhlangano lo sasiyogqokiswa khona ukuhlonishwa eBloemfontein amabandla angihle namakhehla amadala lapho babengazi ukuthi uShembe into enganganami babeca mhlawumbe indoda enkulu lesisikhulu waqhamuka mina ngiyenqake futhi maNazaretha nina manje nafika la ekhaya bese uyashintsha ukuthi usungene ubabamkhulu amakhehla akhe nafa wonke yena usungena amakhehla kweminye imizi lapha yake ngendlela kwakumnandi ngayo ngihlena la amakhehla isihlabelelo noma ingoma ehlatshelwa khona
yayithi kumnandi ukubona abantu benkosi behleli bethandana. Umnandi ubona abantu benkosi behleli bethandana benhliziyo nye babeshaya lo ngoma. Nina ngiyanxakeke nina mangabe senihlakazeka nina. Ngithi ngiyabomba ngapha kubhidlike ngapha ngibomba ngapha kubhidlike ngapha. Nani ke leya ngoma ayinikhumbuze madoda ukuthi kumnandi ubona abantu benkosi behleli bethandana benhliziyo nye ibani njalo nani. Base bengimbathisa ke laba bantu labo. Kodwa ukuthi sesijaha ibhanoyi bebesathanda ngihlale nabo. Kodwa ibhanoyi lizoshiya ngo3 wase uyela kubona o3. Umfundisi ongekho kwasesho ke ukuthi cha kufanele sihambe manje ibhanoyi lethu lo3. Kwakuyisikhathi sini imvangelo lezo sikhathi? Kwaku +1. Yeah. Wafanele siphindele ke sengikhothana ukuthi wakuthiwa yikuphi lapha e-airport yakhona Bramfisher uyakwazi lapho wena sabuya sizala nina maNazaretha ifanele nazi ukuthi lobuNazaretha lobu abiyona into encane kuyinto enkulu kabi. Nani ke phatheni kahle ningabhlukumezi. Ngingakhohlwa ke ukubongela abantu balelizwe. Ngale ntanhla enehlele ukuthi ushembe namaNazaretha asebuhlini anikhumbule. Kukhona into elake nangenzela yona engajwayelekile futhi ngeke yajwayeleka ukuthi ngalowa nyaka umhlangano wawuzoza kunina kepha kwatholakala ukuthi ingonyama yamaswazi iloku ibuzile ukuthi awukanti lo shembe lo kuthiwa unyazi lezulu uyofika nini la kwezweni lami. Ngibonga inhliziyo enayo nokubambana nokubumbana eniyikho ngoba ngalesa sikhathi ke isilo samaswazi sikhuluma kanje sabe sesikhuluma nabefundisi balelizwe abasebenethemba lokuthi siyeza ngisho amakhosi alizwe ayesenethemba ukuthi siyeza washo ukuthi abantu abanganawo amagqubu abantu abayikhululayo inhliziyo abantu balekhaya. Umuntu phela uyahamba neqhubu noma ungaze uxabane naye. Athi mayethu umvangela umdluli ubaba uthe umhlangano awushintshwe endaweni ethi zathi hayi umhlangano wethu akekho umuntu onomhlangano umhlangano washembe. Ingakho umkhulu ilanga wayengabatshela abantu yapi wayevela ndlangisa shaya imoto iye la kufisa kwenhliziyo yakhe mayefica ungaclean khona kungalungiswanga adlula ephambili manje sithi singaphela ufefe nilwa nathi manje.
Lokhu ukuvunga kwenhliziyo zethu kumhlangano uyeSwazini. Ngathi uNkulunkulu anganibusisa. Ngikhuluma ngento engake ngayibona ngayizwa. Khona awelinyizwe khona la esamba khona. Mfundisi bakhuluma bobabili abefundisi. Ningangene indaba ezabefundisi webate ngizobona abefundisi. Anobayeka bakhulume bona baba nomoya wobufundisi. Bakhuluma bezwana befundisi ukuthi umhlangano awuye endaweni ethize. Wawusewuya umhlangano kuleyo ndawo ethize. Wathi ebuya lo mfundisi wala abebevumelene ukuthi umhlangano awuye endaweni ethize. Ngeke ngibasho ngamagama. Wabuya sebengasamfuni. Bethu udayise ngomhlangano. Udayise malini umhlangano? Ngoba noma singaya kuleya ntaba. Sifike sakamadokodo ungekho muzi, ngafike ube umhlangano. Manje uyangixaka umuntu mayethu umhlangano owabo. Wense wengane efike nonina. Ezithi maseyiphakelwe ingane mayise ezindle endishini yodwa bese iyagwavuma. Ithi sekuselo kwayo yodwa. Ugcwale ihlathini icishe ibindo lengane nasezandleni zombili igcwale. Ithi sekuselo kwami ngedwa manje. Alo ukhulula umhlangano njengabantu bala. Nibapha abanye abantu bayafuna ukuphuza lamanzi. Ayaphilisa. Angokuphila. Noshembe nje bayiqhamukile ngokuphila. Amen. Engithi bani balelizwe ibani lento eniyo ningavuma uma bangene phakathi kwenu. Bantwana bavumele nize ningazinyizi. Ningazenyezi ngalo Nazareth. Njengoba siphambili abantu abasafisa ukungena la akabe bonele kuthina ukuthi uyinto enhle kanjani uba eNazareth. Akungabi thina siphambili esithusa basemuva baze besaba ukuzobambelela. Ngoba ayikho enye into esikhona namhlanje emhlabeni. Yilo Nazareth. Amen. Amen. Angaba khona amabandla. Zibe khona inhlangano zepolitiki. Zibe khona inyanga. Babe khona abathakathi. Kodwa konke lokho makuzocela kuphelela la ekhaya ngoba konke okuhle kula ekhaya. Amen. Amen. Phakathi wenu ke Nazareth akungabi khona iphunga elibi phakathi wenu. Thandanani nibe munye ngezikhathi zonke. Siyasabeka ke manje Nazareth. Ungakulahla ukudla bekhona abanye abantu belambile bengenayo imali.
baningi abantu abafika emhlanganweni kodwa bengenayo imali benothando likaShembe. Manje nize ningakulahla ukudla. Kodwa wothi uma umnika umuntu ukudla, ipuni zibe mbili. Uke nawe angakhe yedwa uma sekhohlela azokhomba wena. Mina mangiphambi kwenu ngisuke ngizoniphilisa. Futhi bonke abantu bomhlaba bazophelela la ngoba sebeyibonile ukuthi ayikho enye into ekhona emhlabeni uNazaretha. Ngiyacela ke nje angizokhuluma indaba yeBhayibheli. Ngiyacela ke maNazaretha ke emhlabeni lo yokuthi South Africa ukuthi ngesikhathi siyovota kube nokuhloniphana nokubambisana nokuthobelelana nokubekezelelana nje kungabi khona umuntu oyokolodela abanye kube ngathi awulona liqembu ufane liqembu lifane ngikhawulane nje kube into enhle. Kungabi khona umsindo, kungabi khona ukuchitheka kwegazi. Wamakiwe evotini kusuke ngayiwe empini kuyosha uX. uX ipeni ulithola phambili awuhambi nepeni lakho futhi. Manje masuphethe izagila uphethe nezibhamu uyaphi lonto. Mina maNazaretha ngiyanithanda. Kufanele nazi ke nani nizazi ukuthi naphesha kwelwa nje niyazi ukuthi nikhona eSouth Africa. Amen. Amen. Umuntu athi acabanga ukuthi angisona isitha somuntu. Kepha ngimele lapha phambi ukuba ningivulele amasango aya la sisebenzela khona. Ngiyengiphathe kahle mase nginibona niyinhlakanhlaka. Abanye bedonsa bebheka li nabanye bedonsa bebheka li. Kodwa yinye into ebulalayo. Ukuba nokuhlanipha okudlula ingqondo yakho. Nokuthanda onsumbulwana. Nokuvumela inhliziyo yakho ukuyonise. Bese ungakuthola uphumula ngoba inhliziyo necala ayinako ukuthokoza. Make wenza into embi nje ukuthola ukuphumula. Nami ke maNazaretha njengoba ngithanda ngicela uthando livele nakunini. Ngoba abaningi siyahamba nabo ayisho njalo baba ngizalayo. Kodwa inhliziyo zabo zikude nathi. Lento inje maNazaretha abangazange bavume
ngomhla ka3 April 2011 bangahlala phakathi kwethu ukulwa kuwe kolwa kuwe ngu manje inhliziyo ngesikhathi ungavumanga ngalela langa kusho namanje awakavumi umsindo nje ukhona esontweni uwe futhi ngeke uphinde uvume abantu bayinyama kodwa abafani inyama khona amakhosi ukhona abantu ukhona induna yonke lento inyama kodwa ayinezigaba zayo amen manje ngeke uyibize ngenkosi ungeyona inkosi inkosi izalwe ebukhosini ngeke uthi uqhama kweindawo bese uthi uyinkosi inkosi legazi lasebukhosini bese kuba khona abantu ke nje uquqaba kuthi uquqaba seluhleka aluhluphelo kwala uquqaba yilo uquqaba lo leza yonke into nala isontweni benje bantu bonke bafuna ukugcotshwa mase sigcotshwe sonke ubani ozokhuluma lalelo munye sokhuluma ngathi siyacula phela ngoba phela ngithi ngigcotshiwe nawe lo uzongibangela isicefe la ungitshela ngento engiyaziyo vele uthule usho njalo umuntu bayisedela vele uthule manje ngifisa ngathi maNazaretha nobani angahlola ukuthi ngabe usakhona yini endlini kaShebe noma sekade aphuma amen ngoba kuyenzeka ukuthi uhambe nabantu kanti kade ubaba ngikhulu abhala ngepeni libovu ukuthi wena ukho kulabantu uthi umkhulu wami inyanga yezulu bangcono kabe amaphekula ayibonile indlela ahamba kunalawa acashela phakathi kwethu ngoba laba acashela phakathi kwethu asazohlupha yacela ke nina maNazaretha enisamthanda uShembe uNyazi yezulu ukuthi nize ningavuma ukukhohliswa kodwa leyifunda njalo incwadi yomuthi ngesabatha konje thini anifundeni madoda mthandazweni wesabatha uyisona kona lokho ukuphatha umthi ngesandla sakho ikholwa uyokufa nokufa nize ningawuphathi umuthi ngesandla senu namakholwa maNazaretha amen
weManazaretha uma beningasayibona indlela buyani isindlela isekhona into ebhlungu kunina amaNazaretha niyalahleka futhi ngala enhle esuthini niyalahleka sisuka kude nani esisuka kude ngempela nani iliwa lempi hayi le yokuhlakazeka impi yomuzi wasebuhlini amen 2011 sihamba amacala nani bese kuthi seduze phambili bese nisale endleleni sesikubona ukhanya nomuze sibesebenzela ukuthi siyakuona ukhazimula phezulu kwelanga nenyanga sesiubona bese nisale endleleni anokhumbula mhla ngiqala ukukhuluma nani kuthi nize ningasale endleleni siyahamba njengabantwana bakaIsrael besuka eGibhithe ngasho kanje kunina ngathi bambelelani ningasali ndawo ngiyaxakeka amanye amandaba ngiqatha kanisala manje mhla ngiqala ukuvula umlomo wami phambi kwenu nje ngiyesabatha ngiphethe inkonzo ngathi sisihamba abantwana baNkulunkulu bambelani mina singasale endleleni amen nenze sekubantwana bakaIsrael ababehamba noMose wasala uMose endleleni bona bangene eKhenani mina ngifuna ukungena nani eKhenani uthi suwela manje ngifuna ukuthi nihloniphane nithandane nithokozelelane amen uyabona amakhona ukuthokozelelana phakathi kwenu nokujabulelana omubi uyajaba ngoba omubi akekho kude ulapha phakathi kwenu ubufuna bonke ngabazuza bese sebenza ngabo ukona leli bandla iyo ke le ndaba eyenza ukuthi kube khona incokozelo esontweni ngoba usathana akakude nathi yabo imisindo njena yonke iminyaka iba khona konke amakhosi iba khona ziyafika ikade inalomsindo nje kodwa egcineni ziyadlula nina amaNazaretha kuthiwa nakwathiwa namaNazaretha iba namaNazaretha noma angasuka umsindo ongakanani uthi umkhulu ilanga ngelilanga noma ngaqhamuka ingilosi iqhamuka entshonalanga noma empumalanga noma iqhamuka empumalanga noma iqhamuka ngaphi noma ngaqhamuka indoda ethize iqhamuka ukuthi ithi yekani lento noyeka yona leyo ndoda sengikucela ke eManazaretha iyokwenziwa yinina sengiphetha indlela kaShembe inzima eManazaretha uyabona mawuphuma la uthathe yakhe indlela uphuma ngoba unganelisekanga bese ubona hayi akuyena ukhona lo wakho bese uphuma uhambe nowakho njengabantu abaphuma lana ngalesi sikhathi siyotshala ubaba lapha eMagesemane baphuma ngalelo langa abazanga nokuthi ubaba ngumlalise ngambhekisa ngakuphi abaphumanga ebusuku abaphumanga ekseni ngabona ukuthi baphuma nje emini bebade
namhlanje sebeyabuya sebefuna ukungena ngezibhobo kanti baphuma masangevulwe obala ufuna umuntu angene obala manje ngabe nokungena noma ame alinde masangweni mangabe kuthi kuyalindwa so angazi makhona yini ukuthi kuyolindwa umuntu enze into ebhekile enobuchopho phelele indoda kukwashembe la ungasuki nekhanda lakini uthi uzokwenza okwakini la uzoshayisa odongeni bese ufuna ungena ngesibhobo awusawoni nisango waphuma kulona ngelalanga ngoba waphuma wazwasho ukuthi ngesiphinde size lapho usuwagunyile lawo mazwi sebebonelike manje ukuthi khona into eyasala beyishiya enhle ngemuva mina ngithi madoda no pasopa uthi babamkhulu leli bandla malonakala ngolifuna kunina hla isuthi amen ngithi anoba ningalandela abantu nibuyisa abantu abeza namaqhinga awoqala amaqhinga phelile mase bebuya isibili bafuna ukukhava amagoli pasopana bafuna ukukhava amagoli manje ngena bavumela noyisola shumayelo la ekhaya ithi ngesinye isikhathi befundisa bavangeli bashumayeli kusho umkhulu nyanga izolo ziphatheni kahle lezi ngube ngininike zona nayo yonke into ngininike yona iphatheni kahle ngoba bayeza bazongiphuca yona awukahleke umuntu ohambe la eyumvangeli uhambe umfundisi uhambe eyinkosi mayebuya obuya beyini ngoba wahamba wabashiya abavangeli bekhona wabashiya amakhosi ekhona akho inkosi ihamba la mina konke amakhosi ala kumina manje umbuzo uyobuya uthi uyini omunye umfana la sengiphethe wathi ehambisa uhamba vangeli nabanye nento eyisithwana encane wasehlangana neinsizwa la ithi lensizwa wena ukhuluma ngoshembe wandiza waphahlazeka lo mfana waphatheka kabuhlungu ngoba leyo nto ayikho lo yina zathi waphatheka kabuhlungu wathi ngelina ngakuJulayi kuyinyakanyaka ebuhleni wathi phatha ngabe ngibonani ngamehlanga wena ufunani la ngoba ushembe wandiza semdosile ushembe ke intambo zokudosa bonke abalusizo wafika emzini wasebuhleni kwaze wakhuluma inhlayiselo edabo kusalusuyeka nkosathi lo muntu wangiphuxa kabi lo muntu kwaphela ukunama kumina ngithi ngimtshela abantu ngoshembe ukuthi usitshela ngoshembe into yandiza naye wayesefisa ukunabukeliswa lo muntu lo wayengazi ngelinye ilanga yongena emasangweni asefamini Sibusiseni kuzwini sizovala inkonzo yethu ngesihlabelelo sizovala inkonzo yethu manje ngesihlabelelo 2 khula amabili amashumi 37 237
Siyacela umbangeli Madonsela okhona lapha ekhaya. In the Bengkulu,